kakhulu sisi isikhathi sakho. Thank you so much. Mbukelo Mashelela TV. Yabona ntombazane iyangichallenge yazi. Ngiyayitshela ukuthi ngiyijiji ngibuka la sengithi ake ngiphamise. Uma siyamkhombela utsotsi. Akhomba ipara la. Siswami zamambo ngiyakubingelela iMashelela TV yajabula ukuthi ibe nawe namhlanje kulolu suku. Ngiyabingelela kubona bonke ababukeli beMashelela TV. Igama lami nguZamambo Amkhize, ijiji le-country. Ijiji le-country. Ngithanda ismile sakho nje for over. Tell me ukuthi jobani la size kulo mcimbi omuhle kakhulu sebeshila abanikazi bomcimbi ukuthi kuzobe kwenzakalani. Okokuqala nje sikhalalisele ngomcimbi obunawo wethu as amajiji country khambe kahle kakhulu size congratulations. Now yini indima yenu enzobe niyidlala ke kulokho? No, ezengako nje ukuzo support samajiji nje akuthiwa yamabhinqa. Amabhinqa support kakhulu into besinayo. Bengiyona amajiji phela bekhona good bethu, khona sisibethe abangesona amajiji, khona omama. So nathi sitheme sibona into yamabhinqa evelayo enhle kangaka sasamajiji nathi na kanjani sobe sikhona sokese kumcimbi omuhle. Ngiyakhumbula kwakunento yokugqoka last time ukuthi amajiji awagqoke kanjani, izoba kanjani into yenu kulokho? Umthetho nje ogqoka kwejiji misendaweni epublic ukuthi akufanele baveze amabele nezingqa futhi akufanele bayiveze. Umuntu ugqoka nje indlela ethandayo kodwa aqikile usufihla amabele nezingqa futhi ayiveze. Si safe, ngisafe kakhulu. Uphephile. Ekhozo lokho epopona. Busi linjani? So kukhona ke nenze njani ezamajiji, niyamobilize nani nizofika ni umshungo or ukuthi nje mawazi ukuthi kune invitation uya lapha? Sesahlela kodwa mawukuthi igcine kuhlelekile kahle kuzofanele sihlangane endaweni esizeni sonke bese sifika sihamba ndawonye ngoba sinto eyodwa. Ishu. Siyabonga kakhulu sisi isikhathi sakho. Thank you so much. Kuzobe kunjalo ke samajiji siyaphakathi asisheleleni boMashelela for iMashelela TV. Danko.